Wemajongo. Kune platform esengiyivulile la. Engizoyivala noma inini futhi. So ngizocela ukuthi ningilalele sisekahle. Listen to me attentively. Lento izosiza nina nginikhathulela umsebenzi okwenu ukuthi niqhamuke senilevela nje. Lalela ke. Mabhayizike manje uyazwa. Awubize lo mfazi lo, umbize kanje. Wemfazi. Come on. Noma leyo ntombi othanda nayo, mbize kanje njengamanje. Ngifuna ethuke uthi uma uyikhuluma naye lento lena sevele ethukile, thani kanje kuye, uyabona. Umbize umhlalise phansi angaqhwakeli, makahlale phansi, ngifuna umbuke phansi kanje umfazi. Ebese umdemand ukuthi makaxolise. Mhlani niqala ukuthandana lento akubuza yona ayehlanga kahle kuwe umfazi makaxolise. Awuyithandanga lento ukuthi umfazi azokubuza ukuthi unazo ningane ngaphandle. Lento ayehlanga wayithatha njengokwedelela ucetha axolise ke namhlanje. Hayi ngoba uzokhonfirma ukuthi unazo ningane eziyisipele nje oyibekile nje. Athi uzoconfessa uzodemanda ngoba lento kufuna kuhlanjulukelwane umfazi namanje umxolele indlela akubuza ngayo wabona ngathi umnyusela inhlonzo uza ngoshiki. Awuyithandanga lonto le umfazi makaxolise ke manje ukuthi wakubuza kabi. Ngitshela ukuthi lento wayithatha njengokuthi wena ukuthatha njengomuntu ongazi lutho ongazathi nje ubumnandi uzoqala ngaye wena nje wena akaze nje wathi mbibi ulokhu azalwa lento uyakuphatha kabi makaxolise lokho umfazi. Hayi ukuthi uzoconfess unazo ingane vele ingane sinazo kuya ngokuthi ubuza umuntu ongapi. Ma ingane zingase east ngibuza umuntu ose east ngivuma lezo ngiyeke lezi zase west. Kuya ngokuthi ngibuzwa umuntu ongapi. Kodwa ke awuzivi uzoconfessa uzodemanda ukuthi umfazi akaxolise wakubuza kabi mayithi unazo ningane ngaphandle. Awazanga uthi ngaphandle kwani ngaphandle kwecountry noma ngaphandle kwani udemand umfazi axolise. Ingane vele sinazo. Akuphikiwe lokho ngishathi umfundisi ngishathi ukhombisa ukuthembeka ongakanani ekhaya. Ngishathi ufaka ukhololo nothayi ingane unazo eziyisipele nje eyibekiweyo uyabona. Ekade uthi lo mayese kushintshela nezingane zakhe eseyivuza ushevu ngikwazi ukuthi qhubeke nezinye izingane zami uyabona. Angithi phela bathi akufanele ufake konke amaqanda esakene elilodwa uyabona. So ngiyibekele lokho lezo ngane zikhona vele ukuthi angivumile ikhona. Nawe ke wakho njengamanje ke le platform engiyishoyo njengamanje ukuthi uhlalisa umfazi phansi ungabhayiza mupress ukuthi akaxolise kuphela. Akhonto oyiconfessa vele ikhona vele yabo kodwa akhonto ozoyiconfessa wena unipress umfazi ukuthi akaxolise ukuthi wakubuza kabi.